maye uzumfana wena okhethi nje mina ngakwazi ukuba wedwa emfaneni ungacabanga nje ukuthi wedwa emfaneni hehehe anike nama conversation aninukayo nina abafana niyeke lento yanuka lezi zinto zenenjola nazo zasithakatha mina ke ngizonixola ngokhazini wami angifuni ukuxoxa ngomuntu okude xoxa ngokhazini wami umuntu engiphila naye isikhathi eside nje impela ngisho ngifike ekhaya uyafika azovakasha mhlawumbe ukuthi nje ngifike ngihlala naye lo muntu mina endlini ukhazini wami ke bajulana lo baby daddy wakhe ke before babe ningane babethandana nje phela kumnandi hayi isikhathi makuthiwa kumnandi alokuthiwa umakhelwane abathatha la nani nasatha namantombazane sithathe labafana ukhazini wami bajulana this guy uguy besebenzela eMpumalanga ukhazini wami uhlala eKZN bahlangana uguy bekuze kumcimbi kamakhelwane yabona nje ukuthi okakaba into kanjalo okay fine bajola isikhathi ke ugatha ukhazini wami ahamba umkhombisa abazali bakhe emtshela ukuthi hayi nangumuntu engijola naye manje baba hayi nangempela guys ke nokhazini wami asho kumamkhulu wami ukhazini wami atshela mamkhulu wami ukuthi useyajola kanjani then guys niyazi ukuthi umzali phela oyazama understand noma understand but yena umamkhulu wami uthi wayezama understand isimo sengane yakhe kodwa understand hayi uma cousin wami atshele uma wami hayi uma wami athi wavuma nje impela sisi wavuma nje utshelwe ingane ukuthi siyajola ke guys nani namazi mama nje udramatic ngisho kuneza nje drama enganasidingo hayi mama thatha but I guess nathi sizokuthi ngoba umzali semncane cousin wami ukuthi engaze aqhamukele nomuntu azomtshela ukuthi siyajola kwamina ongingaka nje ngifike mantuni ngithi we ma uyokangifokofise futhi angibona ukuthi ngingahlala kwakhe angixoxa nje impela ekseni ayi okay shuthi qhubeka ke lento yakazini wami ke noGayi ke bejoli bethandana kube nje ya ukhazini wami lo muntu ozijwayele kusuka ekhaya ahamba evakashela uGayi ngibona ubuhlungu ndlebe nabo lobu usuka ekhaya uhamba evakashela umfana angitshele nje bajoleke kuvakashelane ke kube nje ya kushuthi uGayi ke kuze kuphele u2 years no3 months uGayi akajola akacheat angasho ukuthi ajola cheat angithi mhlawumbe beyacheat kodwa bengamkhombisa ukuthi ayacheat hayi shuthi nje ajole nale boza ke inkinga intombazane bayijanele inkinga intombazane shuthi ngintombazane esitokho ukuthi uGayi naye ayechithela noma kanjani shuthi ugela ngabathola ukuthi uGayi uthandana nokhazini wami and ukhazini wami guys ngaleso sikhathi leso bayengakathola ukuthi ukhulele bayengakazi ukuthi ukhulele ukhazini wami ahamba ayovakashela uGayi uthi nje ukhazini wami hayibo yashinduko uthi saxabana uGayi wenza angakazi ayenze wangishaya hayibo wangishaya guys uthi ngendlela amshaya ngayo kwayena waseqhaqhazela nje semsaba hayabuye ezikhaya bekhulume benoGayi sina akasitsheli indaba sithola mase khamba isikhathi ukuthi hayibo ushubile bo sesokusithi kusasemnandi kanti lutho seseziyakhala ke manje hayi nangempela ke hayi ukhazini wami shothi abe nethemba lokuthi hayi uGayi uzoshintsha nayo yonke lonto le hayi abuya sixoxele kasitshela ukuthi hayi uGayi umshayela atshele thina manje uGayi umkhazini wami uyachatha noma uGayi akamtsheli lutho akasho lutho nje utshela nje thina ke hayi okay ngithatha ifoni ke mina ke phana guys ke ngumantuli Gayi wani nami ngiyahlanya ngizwana namasimba ngithatha ifoni ngiWhatsApp Gayi ngimthuka umfana abantu hayi ukhazini wami ahambe ayi kwindoda yakhe guys ngomuntu nomthandazi yawo nje ngeindawo zabantu ababili ngaphuma ngalolu suku aphindanga velanga ngoba abona ukuthi imisilima la hayi kodwa ke angimjajanga ngoba uthanda umuntu guys ngiyakwazi isilima futhi isilima ukuthanda umuntu hayi okay ngempela ukhazini wami ahamba buyela uvashe indoda yakhe mevashe indoda yakhe kushuthi ukhazini wami athola iphenti la girl uGayi ngeke sisemsebenzini uthi yasementa ngimelwe ingqondo angazana ukuthi ngithini ngimbuze noma ngenze njani ngithi mina ngimbuze khulumani umbuze ngisho vele benjwayele ukukhuluma so isikhathi side njola hayi nangempela akabuye uGayi emsebenzini athi ukhazini wami hayi ngimbuze nje kahle ngithi mina hawu manje leli phentile labakho mina le phentile la nginalo uthi sixabane sementa sithathane hayi uGayi amshaya kuze kube kuhle kuGayi ukhazini wami ahamba yola lesibhedlela hayi mala lesibhedlela kusho esibhedlela ngabe bazofonela umamkhulu wami athi kufonelwe mina ngitshele mina ukuthi hayi uma usesibhedlela ukhazini wami hayi mina guys ngisekhaya kukhona umalume umamncane yakakhona umalume umamncane hayi ngikhale ngale kamera ngiqhamuka usisi wami omncane angibuza athi indaba hayi ngimtshengisa ayibona sisigaxa sesibhedlela umuntu besijwayele ukubizana ngomzala yabo nje okela amagama hayi sesithuleke manje sesimile ekamereni sivale ngisho umnyango hayi kungena untombi guys ingane encane untombi wayena 4 ngalesa sikhathi hayi
sayingena intombi athi hawu nakala sithi na asikhali sokhalelana hayi lo munye seswami segqoze ingane phela ukuthi yasibuza sakhala phela asithaza nasesoyinto njani usasithele usengitshela nani ukuthi ukhulelwe ngizomtshela kanjani nje mina uMaNtuli le inkinga ophela sihleli noMaNtuli la endlini hayi uthi ngibiza umamncane wami hayi ngithi nje ngisathi ngithi ngizocabanga ubiza umamncane wami vele ngene umama ekamereni asuma yini kwenze njani sithi na hayi lutha kwenzele sithi ngazongibhora ngiphela manje ngikhalelani asanike ukungibhora nina nihamba niyogeza osofa nikele ukukhala nikhala into engekho we guys yini sasasana nosisi wami siyogeza osofa siyayidiscuss indaba sigeza osofa nje siyayidiscuss uMaNtuli uyasibuka uthule nje lapha uyasibuka hayi abona cha inkulu asibiza sanize ndani hlokane nalabo sofa bami hlokana nosofa bemali yami hayi sishone kuyo uMaNtuli abe sebuzile uma athi mayini kwenze njani ngiyabona into ediscuss lapha inkulu singangilingi mina hey uyacabanga uzoyikhuluma kanjani indaba engayisethi ngingakulingi hayi athi usisi wami khuluma nomama wakho mfana nami understand hayi nangempela ke ngimtshela uma ngithi mina yazi ngicotha inhlaleni phansi ke sengiyakhala kakhulu ke phela wasumama nosisi ngazongibhora nje mina ngeke ngikhaliswe indaba zeni le ngizokhalela ku manje nibagezini nalabo gezini uyashuba lapho uMaNtuli ke akafu uzokhuluma kanjani uyashuba ugcwele indlu ke manje hayi bamncane waMantshela hayi awukahle wehlisa umoya hayi wehlisa umoya ngichaze mina indaba ngisho usibanibani ngoba benazujwela nobani indoda yakhe bemshaya kanje sikhuluma akekho usesibhedlela hehe abasukuma uMaNtuli ngakhuluma ngamkhuza usisi esingane yakhe siyajola washuba egazini umami ke akala ndaba ukuthi kuyakhala kahle kamayefuna nje ukuthetha uzothetha hayi mamncane amabuzi benomalume bathi ukuphi nendawo hayi ngisho ukuthi hayi nginempumalanga kanje hayi bebuza ibhedlela ngithi ngazelaphi fonela ukhazini wami bembuza ukuthi ukuphi bethi hayi okay so driver size lapho uMaNtuli akayibekile phansi hayi naye uMaNtuli enginedrama njenganasidinga hayi ngempela ngibe guys ke ngitshele emotweni angibuze umamncane wami athi unayo inamba yomama mfana ngathi mina cha anginayo hayi fika ngempela esibhedlela abokuthi ukhazini wami athi uthi unayo bembuza usushilweni kamfana ukuthi ku 1 2 3 4 hayi kathinto ukuthi umithi hayi kathintwa hayi nangempela ke basho esibhedlela ukuthi ukhulelwe kanje na he wara hayi umama wayesela ukorobha isibhedlela kuMaNtuli wayesela ukorobha isibhedlela lapha yafonela umama fonela uMaNtuli amtshela ukuthi nayo ke ingane yakhe simithi inini kanjani hayi mama hayi ngiyantshela nini cousin wamelele embedeni mama ngikhuza ngabafana uyabona manje ngangifuna ukuhleka kodwa manje ngoba ku serious esingikhuza njalo ngikhuza ngilokho ngithi nawe mawukahle ngikhuza ungangitshela ukuthi awukahle ngikhuza njalo okay nangempela as much as yena shemethethe but usupportive angifuni uqamba mangazi usupportive ayike nangempela ke umamncane wami ke athathe iphone number kaMagayi afonela uMagayi amtshela ukuthi ingane sesibhedlela kanje thikhule yachaza nje kahle umamncane wami bekhuluma nje ngabantu abadala hayi lapho uMaNtuli ubhizi sesisukhazi nami lapho ngisho ngenhliziyo ukuthi waze wayifaka enkingeni sifa bullet waze wayifaka enkingeni hayi okay ke sihambe ke isikhathi uMagayi yasho ukuthi achaza ugeli ukuthi relationship yabo ibisinjanjanyana bachaza nje konke nje lokho bese kwenzakala hayi okay fine uMagayi asho ukuthi iqale nini asho bechaza ukuthi wathula niphe bachaza nje sonke istory hayi kusikhathi njalo abona uma ukusho uMagayi ukuthi ayakwazi nafonele uGayi mayifonela uGayi mamfana ivele ibanje ugeli hayi uMagayi vele abona cha ukuthi indaba ishubile hayi amtshela ukuthi ngoba ukhulelwe asambe sizama ukuthi uyoqinisa ukwazi ukuqeda kahle ubambisa isinana nemntwini nani guys azazi izinto zezizuluke hayi nangempela ke uMagayi alanda ukhazini wami ke ekhaya lapho ukhazini wami bese right bese phumula esibhedlela babehamba umamkhulu wami ahambe nabo ke behambe nje kuMagayi ukhazini wami nomamkhulu wami hayi uMaNtuli ke lapho lokho ethi angifuni kwakuyingena hayi umama vele wayesakwate lapha ukuthi emncane angakhe fine noma kuthiwani ke as much as sizenza izinto kodwa nje washo ukuthi musu ukusdisrespect ngandle so uyahamba wena so yolala guy sekumele sivele inkingeni zakho inxa ukuthi wena so uyashaba nani hayi okay behambe mabefika emntwini umuntu afika abuzeke uthi cousin nami asho nje njengoba izinto abezenzeka athi lo mfana uyakushaya uthi athi yebo uyangishaya athi niqale nini ukushayana uthi athi ngaqala ukumvakashela wachaza wathi lokho kwesibili wakushayela ukuthi wawumbuza indaba yiphinde athi yabo ngaphansi komatasi wendoda yakho ufike uyi khona pheshana ozothola lapho